Ngiyaxolisa kakhulu. Ngihlela ngezansi. Webafowethu akukholwakale uKhehlelezi exolisa ecela uXolo kuKing Bhaka Nzama nakubantu abathintekile ngalolu daba. Uyazehlisa angeke ukholwe bafowethu, angeke ukholwe. Kuthuse abantu abaningi lokho bengibona ama comment akhona lapha na ke abantu abaningi bathukile ukuthi yini le eyenza uKhehlelezi ke acela uXolo kangaka kuKing Bhaka Nzama. Emva kwezinto ezingaka bese ilindelekile ke ukuthi zizokwenzeka uma bedibana njengoba ke bese kuhlelwe nanokuthi ke zothi ukuhlubana ke ngesibhakela. Kodwa ngifuna ukwanda kakhulu ngikuphathele nje la ngicaphanele khona ke uDr Khehlelezi ke axolisa kanzima ezehlisa aveza ukuthi naye unamaphutha ungumuntu nanto udaba awezwele. Osomabhizinisi abancane bayazi ukuthi ngibathathe ngabasaphi. I am not here coming as a coward. Angizile la nje angathi ngiyigwala. Anginandaba. But ubaba ongikhulisile stepfather sami umoyo. Uthi kimi angikhulisanga mfana ukuthi udelela abantu abadala. Noma kuthwala umuntu ebekuthuke kanjani. Ukuthukile impela 4 years bese kuzwele emndenini. But asikaze sikukhulise kanje. Ukuthi ucele umuntu ongubhuti wakho umcele esitikini. Ukhuluma amagama abuhlungu ukuthi ulalwa abafana. Hayi mfana. Asikukhulisanga kanje. Ngithemba ukuthi umndeni wami la ukhona uyawubuka lo live. Because they've been waiting for this. Ngithemba ukuthi omakoti bami bayawubuka lo live. They've been waiting for this. I am so humbled. Kuze kwaphuma amagama emndenini bethi usuyaphuza yini ngoba sikwazi ungaphuza utshwala, sikwazi ungabhemi insango, sikwazi ungenzani. Yini le uyikhulumile? I am here to humble myself. Yaxolisa ngithathe ngilukuluku ngathatha ngenhliziyo. Anginandaba yena ukuthi kuyena kufike kanjani. I know uzothi ngwinile nabalandeli bakhe bazothi uwinile, but mina for my fans abantu ababukayo njengamanje ngiphinde futhi abalandeli bami ababukayo akade bengu-WhatsApp abanye besenda ama-email abanye befona be-worried about this. I humble myself and ngiyanilalela into enishoyo. Yaxolisa kakhulu. Ngiphinde futhi ngeke kubalandeli bakhe. Ngoba isikhathi esiningi half of abalandeli bakhe cha abalandeli bami abasuke kumina abane-anger. Wena wabona abantu abasuke kwi-ANC bene-anger bezojoyina u-MK. Labo bantu as an organizational party we must be very very careful ngabantu abasuke benjalo, because they didn't come to join the organization for the sake of loving or the organization. They came to join for anger. Kufana nentombi ezoqoma kanti ubuthandana nomngane wayo le ntombazane ayiqomanga ngoba ikuthanda kodwa izokugcwalisela ukuthi nami ngizokhokhisa. Kunabantu abasuke la bebe abalandeli bami bahamba bawujoyina bathi solandela indoda ngoba ishaya umuntu siyayithanda le ndoda. Listen, nginomphako wena nani ngine-present yini. Ngizoxolisa nakunina zitha zami ngoba phela I regard you as my enemies. Ngizoxolisa kunina kakhulu. And futhi ngizosho ngithi cha umakhanda oil qhubekani nothenga. Konke bengikukhuluma mina bengikukhulunyiswa kudina ngoba nami ngumuntu nginezithakazelo nginesibongo. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngihlela ngezansi. Nawe futhi kade usuyiphethe imakhanda oil uthi cha isebenzi lento uKhehlelezi ushilo. If it means after this live I need to pray uyibambe kanje ngesandla sakho, I can do that. I'm so sorry. Bengiqala futhi ngicabanga ukuthi benigcina ukungibona ngingalula hlobo ngikhuluma ngale ndlela. Ngiyaxolisa kakhulu futhi ngiyazehlisa.